It was Cecilia before. A lot of people. Abathasiswa wena. Yes. Okay. And bayasebenza bonke. Okay. So noyedwa okakhala athi mina uyangihlukumeza bla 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 no. Angikaze ngikuzwe lokho. Okay. Ngiyaqala ukuzwa namanje nje I'm so shocked esigodlweni ukuthi ngizongenelwa abantu because ngihlala naye. If mengimhlukumeza waye engahlalanga nami phansi athi ngimhlukumeza. Njengogobela wakhe. Yes. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni simenywe-ke namhlanje la emakhosini uBlack Life kuthiwa sondela kunenkinga ekhona. Sawubona njani? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila. Ngicela ababukeli beBlack Life TV uzisho igama. Sanibona ababukeli beBlack Life. Igama lami nguzama Ngwantshingile Sibongo. Uzama. Yeah. Zama, wasibizele endaweni ezinkulu. Kwenze njani? Ngahamba ngayothwasa. Ayikho into eyenzakalayo, akwenzeki lutho. Ugobela wami uyangihlukumeza. Uyakuhlukumeza? Yeah. Okay. Angazi noma mhlambe umgomo wena osethwaseni ukuthi ungangibuki ngoba siyakhuluma phela. Sengithi angicheck ngoba phela angizazi ilo imiyalelo la ekhaya. But-ke ake sixoxe kabanzi ukuthi-ke na wayethwaseni kwakusuke lapho uzungena ethwaseni. Kwaba khona into engitshela ukuthi angihambe ngiyothwasa. Yebo. Mawukwaba khona into ngicela ungichazele nje kabanzi. Yenzeka kanjani? Ngiphupha izinto, ngiphuphe nje yonke into, ngiphupha amanzi, ngiphuphe konke. Okay. Kase-ke ngahamba-ke ngayothwasa-ke. Wayothwasa. Yeah. So manje wave sanowavuka wathi ngizothwasa noma mhlambe khona umuntu owazwa kuyena waku-advisor. Khona umuntu engezwa kuyena. Ngahamba-ke ngaya kuyena ugobela wami. Okay. So ubani lo weza ngayo? Ngifuna ukuzwa yonke indaba khona kuzothi mase siyitheklisha le ndaba nogobela wakho nami ngazi ukuthi istory siphelele ngisaziyo. Uzanele. Yes, wamenye uZanele. Yeah. So uZanele uyini kwena naye uyithwasa uyini? Usisi. Usisi kaba Wami. Usisi wakho? Yeah. Okay. So uyena owakutshela ukuthi iza kulogobela? Yeah, uyena washo wathi angize kugobela. Okay. So mawufika-ke lana injani ijeni yakho-ke nogobela? Ayikho yinhle. Kwenzakalani? Ugobela uyangihlukumeza, ngashiya umndeni wami ngeza kuyena. Manje uyangihlukumeza, ngenza konke, ngiyawasha, ngiyaklina, ngiyapheka, akangiphathi nje kahle ugobela. Okay, so angisebenzi, angibhuli, akangifundisi imithi, konke nje. Kusafana nokuthi wawuqala ukufika? Yebo. Okay, so mawuthi ushiya umndeni wakho ushiye bayi emuva ekhaya? Shiya ingane nomkhwenyana wami. Ushiye ingane nomkhwenyana wakho? Yebo. Sekuminyaka emingaki? Sekuminyaka u-8 ngihleli. Iminyaka u-8. So umkhwenyana wakho kule minyaka u-8 uthini ngale nto? Kuyohlanga u-10 years. Umkhwenyana wami akasayingeni naye manje. Asangeni ngalipha akasafuni ubudlelwane benu? Ubudlelwane bethu asafuni lutho nje ebhekene nami. So ngitshela ukuthi i-divorce uyifuna yona? Yebo. And then mawukuthi yena uthi ufuna ukuphindela ekhaya kugobela uthini? Uthi angihambe ugobela. Pho uhamba ngani? Hayi ngizohamba bengisalindile ukuthi kuzolunga yini. Pho manje ungalinda u-HS wonke ubona uthi awubhuli awenzi lutho emva kwakho bakhona bafikile? Wathi yena bakhona abafika bezothwasa. Ngisho emva kwakho-ke bakhona bafikile? Angazi-ke kunoma bakhona yena abafika emva kwami sengihambile. Okay. Usho kanjani akuyona indawo kagobela le? Indawo yakhe ugobela. Pho awubonanga ngani namanye amathwasa mayifika ahlala phansi? Angaze ngiwaficeka amathwasa. Wayenganalo nje ithwasa ugobela. Wayenganalo ithwasa? Kwafika mina kuphela. So mayethi-ke nakhona amanye afike emva kwakho wena wangawabona? Ngangawabone. Lokho agree ukuthi-ke nakukhonto wrong la? Kwaringa ngabuye ngathi hayi othi ngihlale. Kuze ngizokwazi ukusebenza nami ngibhule njengabanye abantu. Ngoba phela lento iyangihlupha. Okay, Zama, since usufikile la uthi-ke na wenza u-A no B no C, angitsheleke amaphupho asakhona? Awasaveli nawo amaphupho. Awasaveli.
So amaphupho okunyeke ukuthi mhlawumbe ubone ikusasa or ubonela umuntu akuqhamuki lutho. Akusaqhamuki lutho nje. Pho yini zama ekuhlalisela Nokukhuleka ngisakwazi. nokukhuleka usakwazi? Pho yini esakuhlalisela sisi? Fanele sikhokhe inkomo yakhe mase kwema ngiphuma. Manje umnyeni wami akasayingeni. Mina akasayingeni. Yeah. So inkomo ngicela ungenza ngi-understand. Inkomo ikhokhwa masuqedile ukuthwasa. Inkomo yebo inkomo uyayikhokha ungabe usuqeda ukuthwasa. Okay, akhathi ufika la wakhokha malini? Ngakhipha imali encane ngifika la. Kwamele ngiqedele. Kumele uqedele. So manje usenkingeni yokuthi alikho imuva alikho phambili. Yebo. And uthi ke nakukhona amathwasa afikile kodwa wena ukwazi wabona. Kodwa ngaze ngikwabona. Fonela uzanele uthini ngoba phela uyena ugrifeyela ekhaya. Nozanele ke akasayidlontuza incingo. Akasayibambi. Yebo. Uzanele udadweni ini noma udadweni ngomngane? Udadewethu. Udadewethu Yeah. nizalwa kwisibelethe esi1. Kodwa angihlali naye mina ngihlala kude yena. Wena uhlala kude. So manje ke yena ke why ngasayibamba ifoni mawucabanga? Angimazi ke noma uthola nami khonyana wami noma kukanjani angazi. Why uzocabangela kulokho? Ngoba kuningi Kusho sengakubona phambilini. Kodwa manje angisaboni lutho. No kusho ngeke uvesana umsukele nje. Ngeke uvesana umsukele. Wenzeni? Ngibona naye umnyeni ukuthi asanginaki asenzi lutho asafoni asenzi lutho nje. Okay, ngiyabona umnyeni akasafoni but uzanele kudadweni why umcabangela ukuthi uthathe umnyeni wakho? Yini lo ibonile ngeke uvesana umsukele. Ngendlela ekuthangayo. Wenzeni? Naye mengabe efikile akanginameli nje. Mayifike kuphi la? Yebo. So uyayafika yena azobheka. Yebo ukafika azongibheka aphinda ayihambeni. Umyeni wakho yena akavumelekile ukuza la? Uvumelekile kodwa akezi yena. Akezi. Yebo. Okay, but ke zama ugobela sizombiza kodwa awukaphendula kahle wami umbuzo ukuthi yini le kwenza ucabanga ukuthi uzanele uthandana nomyeni wakho? Yini? Ngoba ngichaza nje. Because angithi uyakhumbula ukuthi ke nalo uhlelo lenhlambuluko. Yebo. Okusho ukuthi ke na fanele uhlambuluke. I think mina ngiya understand kangcono lento ngoba ngidila nakho ukuhlambuluka. So manje ngiyeke mina nginodadewethu ngimsukele ngithi usethandana nopartner wami. Ngenxa yokuthi ke na azikho izinto engiyayibona but ngingamsukela mawukuthi khona izinto ezayenzeka o akazisho. So ila ngiyakhona ke nakwena ukuthi ikhona into akayenza uzanele o akazisho ezakwenza ucabange kanjalo. Akukho kodwa imini engibona kanjani. Wena ubona kanjalo. So singathi mhlawumbe into oyibhulile leyo. Into engiyibonayo Into oyibonayo. So okay. So singasho ukuthi into oyibona ephupheni mhlawumbe noma into oyizwe egazini. Into engizwa egazini lami. Into oyizwe egazini lakho. So awukazi umbuzo uzanele ngakho. Angikaze ngimbuze ngakho. Awukazi umbuzo umyeni wakho ngakho. Angikaze ngimbuze futhi naye. So namhlanje ukugobela you think ukuthi uzoba nayo impendulo? Ngiyacabanga ukuthi uzoba nazo ukugobela impendulo. Usuke wazama ukubhula kuyena angazi noma uyithwasa uyakwazi ukubhula kuyena umuntu. Yebo uyakwazi ukubhula. Wathini wakwamcela? Ukugobela nje njoba ngisho ukuthi ugobela angiphathi nje kahle. Okay. No sizomlandulo ugobela wakho. Sithembe ukuthi uzokwazi ukuthi akhulume nathi umoya uphansi. And then sithola ukuthi ithini ingqikithi indaba. Hayi babukele emakhaya asike sihambe siyothatha ugobela la engakhona siza ukuthi kena udaba lithini ukuthi why sehlale wonke uHS kodwa ubona umehluko namathwasa kuthiwa khona ayafika kodwa usizama akaza wabona lawo mathwasa asimuze ugobela ukuthi uzothini ngalokho asimlande. Futhi babukeli bayo iBlack Life TV. So njengoba ngike ngachaza ngaphambilini ukuthi ngizoke ngichazele kabanzi ngalama products lawa ala ngithunyiwe ke nami njengoba nazi ukuthi sinawe ipharmacy yaka Black Life. So sike sabona kwi comment section nizikhalela ukuthi kahle kahle niyayifuna into
engase inisize uma nakho nigembula. So sike sahamba saguduza lamafutha lawa abuya kwaMhlaba uyalingana. And sesithole ubufakazi obuningi kubantu abahlukahlukene asebebuya omunye wabalaphi bendabuko osenzele lamafutha lawo. So njengoba wabona ewuhafu so acazelwa la amafutha okugembula lawo na kanjani mase kuthi uyazama ngesingawe. So njengoba ewu5 kanje I'm not allowed ukuthi ngidalule ukuthi ayimalini kodwa fona ku 062 219 7748. Njengoba ubona njengamanje ubona le video uzowazi ukuthi na kanjani asasekhona. If le video le engikhuluma nawe kuyona manje awusayiboni ayisafakwa kwamanye kwenye yama episode uzowazi ukuthi na kanjani izobe singekho. Kodwa ke ungaba nawo nenhlanhla ube uqala ongase ufone kule 5 le. Bawancumile kakhulu and nami ngiyanithembisa sithole abantu abahlukahlukene bethula ubufakazi ukuthi hayibo sesiwine kanje. So anani niyazi ukuthi ngeke sizindayisele into engekho. Ngiyazi ukuthi nisithembile. Mase kuba iwasho khona lo muntu olapha ekhaya ubukele le video othi mina into zami shem zivalekile kumnyama angitholi umsebenzi nginesidina nje futhi nakubantu iwasho ke lezi fona usicele sizokutshela ukuthi sisetshenziswa kanjani usebenzise ngalendlela esikuyalela ukuthi usebenzise ngakhona ungenze ngendlela ocabanga ngayo noma useke wezwa ngayo ngaphambilini kwezinye indawo. Ngiyanicela ningafoni nithi ayisebenzanga into ekubeni anikwazanga ukuthi nisilalele ukuthi isetshenziswa kanjani njengoba sizonyalela nathi ingoba nakho nathi la siwathathe khona ingoba nakho siyalelwe ngaleyo ndlela ukuthi zisebenza kanjalo lamafutha lawa nalezi iwasho lezo. So umuntu uma ekhaya othi ngivalelekile angikwazi unyakaza ngimdala angithola umsebenzi izinto zami zimnyama ngumuntu nje engathi nginesichitho wonke umuntu uyanginyanya wonke umuntu angangifuna eduze kwanginesidina nazi iwasho ngase uyisebenzise mase kuthi la amafutha okugembula 062 219 7748. Ake sesibuyile babukeli beBlack Life TV ugobela wethu simtholile and nangu sehleli nathi khona la. Sawubona. Yebo baba. Ninjani? Siyaphila kanjani? Siyaphila. Igama lami nguLongstar wa Black Life TV kuhlelo uthi kena izinkinga zomndeni. Yes. So simenyiwe la ekhaya uzama ithwasa lapho othe ucela sisondele. Yeah. So uMakhosi uba Ngumakhosi uNdlangamandla. uDlangamandla. Yes. Okay. Makhosi uDlangamandla usinesikhathi nganani we practice? So many years. Almost is 25 years now. 25 years. Yes. Oh, okay. So usisi usibizile la ngizomneza ithuba lokuthi akhulume nawe. Ngakhuluma naye. Oh. Gobela. Ukhuluma lo kade ngikusho. Lo hodwa kusho please. Gobela bami uyangihlukumeza. Ngenzisa yonke into. Nendoda yami, umnyeni wami akasanginaki. Okay. Ngiyakuzwa. Ngicela ukumphendula. Ithwasa ahlukunyezwa. Number 1 i-training yethwasa. Uvuka ekseni. Ngabo 3. Uphuma uyogeza ngamanzi abandayo ngaphandle. Uphalaze. Unyakazise idlozi lakho. Awunyakazisi lakithi, unyakazisa idlozi lakho. Not lakithi. Mawufika wena ufika uhlala phansi. Uba umbuci ngizothetha vele. Akukho ukuhlumeza lapho. Ukuthetha entweni ukuthi ukuthi ngibe ne-guidance ukuze uphume uyilento esifuna ukuthi ibe yiyona. Ngithwasisile before. A lot of people. Abathasiso wena. Yes. Okay. And bayasebenza bonke. Okay. So noyedwa okakhala athi mina uyangihlukumeza bla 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 no. Angikaze ngikuzwe lokho. Okay. Ngiyaqala ukuzwa namanje nje I'm so shocked esigodlweni ukuthi ngizongenelwa abantu because ngihlala naye. If mengimhlumeza waye engahlalanga nami phansi athi ngimhlumeza. Njengogobela wakhe. Yes. Okay, so amathwasa lamanye athatha isikhathi nganani ukuthathwasa? No, ekuthwaseni mntama ngizokutshela nje iqiniso kuya ngamandla omuntu ukuthi mangakanani. Almost mina ake ngibekise ngami. Mina cause ekhaya kithi uma wayi1. So babe ngasekho emhlabeni. So ngathwasa ngahlala 3 years
full ngaphuma ngonyaka ka4 the rest abanye abafika bezothwasa abangifica ngihlele entwasweni bafika bathwasa almost 2 months 3 months base beyaphuma because banabalekeleli babo because mina nganginoma wami phela that's why ngahlala isikhathi eside. Okay, so ngiyezwa ukuthi ke na uthi ke na o 3 years so kuyenzeka ukuthi uhlala HS ethaseni kusuke kudalwa yini ke lokho? Kusuke kudalwa amandla ukuthi noma ifamily yakho ayikwazi ukunikeza into ekufanele ngabe iyayenza same time because omunye uhlala uzuyitshela ukuthi no isebenzi lo mntwana kuloyamuzi usejika angathi useyisisebenzi because i-due date yakhe ukuthi vele fanele inyakaze kulegceke la kulomuzi almost lokobela kawashelwa number 1 akawashelwa ke lo akenzelwa lutho lokobela uyayiphekelwa ayiwashela. Okay, Almost into okufanele kuyenze cleaner isigodlo olala kusona not mina endlini yami no cleaner la ulala khona only that's why. khuluma zami lezinto ayishoyo Angikwazi mina lokho gobela wami. wazini wena? Ngazi ukuthi nje mina ngiyacleana, ngiyawasha, ngenza konke. Nengigada nezingane, hamba ugobela ngisale nezingane. Yonke into nje Yenza wena. zenziwa yimina. Okay, ngizophendula futhi lokho. Kungenzeka ukuthi ngiyaphuma ngiye emgidini uthi ithwasa because amathwasa namhlanje esikhathini samanje asitshela ogobela akubuka kuqala abese yafuna ukuphendula. Yabonga lenkathi ekuphendula mina njengogobela afuna ngishone phansi ngihlisa ikhanda ngibhekise phansi ikhanda lami. Number 1 ithwasa amalitha liye emgidini almost vele lizogada ingane endlini because ngiyaphuma mina esebusuku angeke ngikwazi ukushiya ingane zodwa budengwane kukhona umuntu omdala khona almost ngiyaza pheke ngoba ngikho vele. So zama Something like ngoba that. usuye emgidini, how often does it happen ukuthi wena ugada ingane uklina yonke indlu uyamwashela? Iminyaka miningi. Ngesonto nje ukwenza kangaki? Ngikwenza kaningi ngabi ngesonto. Yabo nje ithwasa. Ngikwenza kaningi ngesonto. Okay, ngicela uniphula la ulimi. Ethwaseni mina ngoba ngithi angiwashela. I got kids. Got ama-twin nabafana abayi2 abancane. So ngiyazenzela everything. Laba abanye sebebadala. So laba abanye bancane. Almost I'll do the washing by myself. Into engiwashelwa yona it's only ibhayi. Ma ade ngisemgidini just ukuthi ngifuna ukuthikithisa edlozini ukuthi no usebenzile. Almost ngiyukhalisa igceke. Almost igceke kuphela lishanelwayo ekuthwaseni. Okay, zami khuluma. Kuningi okunye okushilo kumina mkhulu. Gobela. Njoba ngisho ukuthi umnyeni wami asanginaki, angisakwazi nanokukhipha imali yakho. Sacela bandla ukuthi ngiphume. Before zami ngiyabona ukuthi usiyasaba ngoba kukhona wena. Yes. Uzama uthe wathi ke na wena unamathwasa afikayo. Yes. Wathi futhi ke amanye amathwasa afikile emva kwakhe. Yes. Usikoda akazabona nelodwa ithwasa. Apha amathwasa. Okay. Kuyenzeka umuntu athi angenwe idlozi athi uzothwasa kanti unoswana. Lo muntu okanjalo ngimthathe ngimthwasisele ekhaya lakhe. Angazi kumina. Angeze kuwena. Uzofika kumina as uzogida. Almost omunye uyasebenza mhlambe ungena ebusuku ekhaya akho umuntu because isiphile esikhathini esimbi manje. Uzothi uyaphuma uye emsebenzini basala bayangena abafana bathatha yonke impahla endlini. Okay. That's why ngithi okay thatha izinto zakho uhambe ekhaya. Even igobongo abanye bathi igobongo lenzelwa esigodlweni no igobongo ngilenzela kini ngoba elakini is not leso sigodlweni sami. Igobongo ngilenzela esigodlweni sami ngoba kukhona inkinga ekhona. Ikhona inkinga Yes, ekhona. ekhaya. Okay, ngiyakuzwa ke. So manje uzama la wafika kanjani la? And wena wabona kanjani ukuthi ke na fanele athasiso wena? Okay, uzama mina ufike namhlanje ngimbiza igama lakhe. So ufike kumina efika nodadewabo. So mina I'm like wow because I don't angibazi. But uhamba udadewabo umnyeni wakhe o auntie bakhe.
but kukhona nomyeni wakhe. Okay. Bathi uthe ephusheni lakhe ukhonjiswe la ekhaya ukuthi akazothwasa. Wakhonjiswa la ekhaya? Yebo ngakhonje. Uthe wena ekuqale nje uze ngozanele? Nozanele washo. Bangitshele. Okay, ngaqhubeka. Yes, methu ukhonjiswe la ekhaya. So lo muntu I'm willing vele ukuthi ngimsize. Okuhambeni kwesikhathi ngiyabona ukuthi kunomdlalo la. Bafethu into yedlozi akuyona into omdlalo. La kunomdlalo phakathi. Because indoda yakhe siyagxumishona le. I don't understand why. Naye mangibuza naye uthakaza. But mefika nalo ufika nalo siswakhe every day. Ufika nalo siswakhe. Ubani ufika nalo siswakhe? Lo myeni wakhe. Umyeni wakhe. Yes. Okay, mabefika la basuke bezokwenzani? Bafika nje abantu abazombona. Bamphathela ulofa wodwa omhlophe. Almost lo muntu ushiya ingane emengichazela istory sakhe ushiya ingane. Almost ukuhlumeza ithwasa ngikwazi. Yena ngingathini uhlukunyezwa umyeni wakhe ngento eziningi. Almost ngizohlambuluka kumntana nami namhlanje. Bakhokha imali extra. Okay. Ezongena. Okay. Kwathiwa akagcini. Ngoba usafuna ukupapuruka nalo sisi wakhe. Yena akaboni. Noma eyifila into, kukhona into engiyifilayo, yes, akakhulumi. Mina sekhuluma uvela khali. So manje you tell me ukuthi kwakhokhwa imali extra ukuthi yena agcinwe la ekhaya. Yes, wathiwa nje ucela usigcinele yena kancane. Uzomkhipha yena umyeni wakhe ukumkhipha. For 8 years? Yes, isho ukuthi usafuna ukupapuruka nosisi wakhe. Zama uyayizwa indaba? Ngiyayizwa. No, Zama khuluma. Uyazi ukuthi impilo yakhe imiswe for 8 years? Ngiyayizwa sesimisiwe for 8 years. No, khuluma phela. Like kena, is there anything ungayisho ngoba phela kena for 8 years udadewenu lo uzanele nomyeni wakho bakhokhela ugobela ukuthi wena ugcinwe la ekhaya. Nagobela wavuma kanjani wena ukuthi ngigcinwe mina? Kukhishwa imali kuwena mina ngigcina. Okay. Yabo uma umuntu efika kwena athi ngilethe ithwasa. Into engenza ukuthi kukhokhwa imali extra because imali engayibizayo bayikhipha. But yasiba extra. And futhi izinto zakhe ezingiyisangoma mina ngiyakwazi ukubona izinto ukuthi okay fine. U1 sekhona uMadido khona manje. Manje akulula ukuthi ngitshela ingane ukuthi no. Ngoba lo muntu ufanele ahlonipha zothi. Ngizomtshela kanjani ukuthi umyeni wakhe uyaganga? Almost mina akushongo ukuthi ngegama ukuthi le mali sithi akagcinwe. Almost into engiyibukayo mina ukuthi okay fine laba bamlahlile kuthiwa akagcini because it has so many years now 8 years. Ingane ayishiyi no 2 years uzoyifica isina ngakhe 10 wonke 10 years uzobe ngasakwazi nokukwazi. So yini ofisa ukisho kuMakhosi? Makhosi ngithi mina mengabe ngihamba ngishawa uvalo. Ngcono ungisize. Ngoba mengipakisha impahla zami ngime emgaqweni ngishawa uvalo ngicela bandla ungisize ungilungisele into zami. Bese ngiyahamba ngezinganeni zami ngoba ngishiya ingane ekhaya. Ingane zakho angithi kuthiwa isele nozanele nje. Angithi uzanele nomyeni wakho bapaparuka. Ngizoyithatha phela ngihambe ngiye ekhaya. Emzini wami ngushiya umuzi ngihambe ngiye ekhaya. Okay. Kabazali bami. But umzwile uMakhosi la ukuthi kena umuntu okudlalayo la udadweni. Yebo ngimzwile. Awunankinga nalokho? Anginankinga ngalokho sengiphumile kuyena umyeni wami. Usuphumile. Makhosi uzokwazi ukumsiza alo akhiphe lelo uvalo lo lanalo ngoba uthi mayipakishe ehamba. Yes, I can help. Ungamsiza. Yes. Wenze ukuthi agoduke. Yeah, because nami sengibona isikhathi sesiside kakhulu. Ehleli naye la ekhaya. 8 years. 8 years umkhulu. Udlani? Lo muntu wondliwa yimina la ekhaya. Imina enginakela vele fanele kuyi due date yesangoma. Ukuthi ngelilanga awuzothwasisa abantu abanemali bonke noma aba wealthy. So ngelilanga ngoyothwasisa umuntu ohlwempu. Ongenalutho. Okay. Kodwa but ufuna lolu sizo. But ifanele ngumsizi. Akaxoxe umuntu. For interest sake Makhosi ngicela ukubuza la ngoba phela uZama lo sibizile ngathi ke ube angakwazi ukukhuluma.
Ngicela ukubuza-ke mina kulo HS, yabo ngoba ethule mina ngase ngizwe kuthiwa-ke na udadewethu onesandla umyeni wami ngingahlanya. Yes. Ngingahlanye ngibambe wena nangezandla futhi indlela engingahlanya ngayo ngizama ukuchaza ukuthi-ke na umuntu angenzi kanjani kodwa ngibona uzama la upholile. Futhi ngoba nawe Gobela uhlangene nabo umyeni wami nodadewethu. Park. Nihlangene No. lonke nobathathu. Because abeze everyday kumina. Ngoba ngisho ukuthi imali eyokugcoba kwethwasa it's almost it's 1,000 ungeniswa umuntu emsamo. If umuntu uzokhipha 6,000 nami I will like wow. Imali yani le. So Ngiyabuza imali yani le. Umnyana wakhe nje uthi hayi ibamba kanjalo Gobela ngiyabuya. Angikho-ke lapho Yes. endabeni yemali. But ngisekutheni ukuthi khona into abamenzayo nozama ukuthi adungeke. Because right now ngimbona ngathi akasiyena umuntu owuzama ophelele. Ya ngokuhamba kwesikhathi yes awena Makhosi but ngiyayibona lento ukuthi zonke izinto yena akakwazi ukuyibona. Yabo ngathi kunemithi edlalwa kuyena egazini lakhe. Esetshenziswa udadewabo. Ukuze nale ndoda ingaphindi imbheke. Ngoba even ehleli nathi kuveka ukuthi xhifi. Ngempela. Umbona umuntu uthi okay kukhuphuka into eyisidina manje. Awusa understand ukuthi ngoba lo muntu uyasizwa nje la ekhaya qhuma phela enza ukuthi and uslow everything yakhe ayenzayo uslow. Uzophula kanjani ekhanda lakho ukucabanga indoda? Ikhandi. Bethiwe angazi akhathi efika lana kuwena wayenjani umuntu oright. Right 100%. So udadewabo ufika kanjani nemithi la mawukuthi No engithi ikhona imithi esebenza ngemoya emoyeni. Ebusuku umuntu umelele bayakhafula bakwenzela everything like that. So ngiyazama ukumsebenzisela imithi echitho everything but I don't know ukuthi bawuthatha kuphi lo ongafuni ukugezeka kuyena. Because umnyeni wakhe usanda kufona 2 days back engitshela ukuthi uyeza usezomlungisela izinto zakhe ukuze agoduka ekhaya. Uzagoduka ekhaya. Yes. But-ke wena-ke sengikhuluma nawe. Yeah. Are you able to help her-ke manje ukuthi umbuyisele kulozama owafika la ekhaya ephelele? Yes. Right now ngiyabona ukuthi kuningi okusengqondweni yakhe. Yes, I'm willing to help. Uzokwazi ukumsiza. Yes. And then ngizomsiza for free because it's many years ehleli nami. So I'm gonna help for free. Bese ngiyamkhulula ahambe ebantwaneni. Pho wena Makhosi ubungasithinta ingane-ke su-Black Life? No, because I don't know Black Life ba umuntu osenza abadala akanaki into eningi because ifone just ukuthi ngithi Makhosi uyaphila athi umuntu ngiza kuwena ngithi okay ngiyaphuma ngiyahamba hluhluwe nje Friday ngiyahamba everywhere. So usuke wazama ukureach out kubantu bakubo ukuthi bazomlanda? Yes, abantu bakubo ngasho ngafona ngathi useyahamba uthi uyogibela kwathi ngabo 6 ngambona engena futhi. Umbona engena. Zama awusho uba nokubhalisela ka Black Life ngoba ngibona ukuthi kubhale wena. Ngabhaliswa umngani wami. Umngani wakho? Yeah. Ebona ngihlukumezeka la esigodlweni. I wish bekhona umngani wakho, yazi? Because then-ke na uyena ubeza sinezi story esigcwele because ngiyabona ukuthi awukho right la. And noma sikhuluma ngathi ubuye uyihambele uye kwelinye ilizwe. So gcina ena nenkulumo ingahlangani. But-ke siyabonga umngani ukuthi yena ubhalelile ngoba mhlawumbe naye bengasazi enokubuhlungu akezanga ukugobela ngoba uthi ugobela uzokusiza. Ukuthi akubuyise lo zama umdala uhambe uyodila nezinto zasekhaya. So mhlawumbe-ke ukumsiza uzothatha isikhathi esingakanani? Almost is 2 days or 3 days. 2 to 3 days. Okay. So sizolokho esichecka ukuthi kuhamba kanjani uhambo lakhe simbheke but-ke nasothumela nabanye-ke abadila nabantu be-counselling. Yes. Bezokhuluma naye ngoba-ke nalo HS ngiyasola ukuthi nengqondo isidungekile ngenxa yawo. But ngijabulela ukuthi uzomsiza-ke. Okay. Mase ngidila nalo Zanele. Hayi, siyabonga kakhulu. Yo, niyayizwela-ke babuyele emakhaya uzama ubhalele umngani wakhe la ka Black Life TV ukuthi-ke na basibize ngoba ecanga ukuthi-ke na uyahlukumezeka noMakhosi useqhamuka nesinye story ukuthi kahle kahle umuntu wamletha la uZanele nomyeni wakhe wathi-ke na akagcinwe la ngoba phela shuthi babefuna ukuqhubeka elabo icebo but-ke useyathembisa uMakhosi uzomsiza amgeze amkline abuye njengozama lo wayefikile la day 1
uzakwazi ukuthi ayolwa izimpi zomzwakhe. Sibonga kakhulu Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Oh mzala, ngizwile sebekuphindile emjolweni. Kodwa ke lalela, oza sondela. iBlack Life Traditional Pharmacy iyona engayimpendulo yeinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhuti osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faki order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order, khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi. Magumbama nomhlaba. Ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Woza kwiBlack Life Traditional Pharmacy, silapha ngezimpande zama-Afrika.